Hey, sanibona again. Hey, bafethu. Hayi ziyabuya yabona-ke mpa. Shobile. Hey, bengibuka ezami la, i-MK Party lapha eParliament namhlanje. Ne-EFF. Hayi ngiyayithanda leya unity ekuma opposition parties. MK Party, EFF, ATM. Hayi ningichazile namhlanje. Ningichazile indlela enibambisene ngayo ukulwela isithunzi sale country ukuthi sibuye ngamandla nangenkani. Ngiyancoma kakhulu babafethu, ngiyancoma kakhulu ngento engiyibukile namhlanje yenzeke eParliament. Yabona nje into eyenzeke namhlanje eParliament uma ngingayisummarize ngingathi namhlanje ama opposition parties noma iMK Party, EFF, ATM amaqembu laphikisayo athe never we cannot be addressed by umuntu ovulelwe icala, because uma ngabe ithi i-Constitutional Court iParliament lingaqhubeka ne-impeachment shokuthi lokho ama opposition parties athi kufanele sikubheke njengokuvulelwa icala. Ngaphela uPresident Ramaphosa kufanele ayobuzwa imibuzo angithi kufanele ayochaza. Therefore akufanele nokuthi ngabe nje useParliament yoba addressa. Akufanele ukuthi ungabe useParliament yoba addressa abeyiParliament. Uba addressa ngani, uba addressa uthini engibani njengamanje njengoba kufanele undergo impeachment. Uyayibona lento, and isikhala esikhona futhi kuma opposition parties yileso ukuthi eSouth Africa ngathi izinto ayihlelekanga kahle. Yena uPresident Ramaphosa lo ususpende abantu abafana nabo baba uSenzo Mchunu nabanye khona namhlanje ebexosha omunye uminister kwicabinet yakhe. Bani uTholashi, Minister Tholashi. Saloko uxosha abantu ususpend abantu. Yena ususpendwa ngibani ngoba manje nje mawubheka lamacala abhekene nawo a serious, a very very serious ene aphula iconstitution kodwa akekho umsuspendayo. iConstitutional Court ikhiphile kushoyo ngaye nakuba ingashongo ukuthi akufanele asuspendwe noma itshela iParliament ukuthi alimsuspend. Ishiyele nje iParliament ukuthi iParliament alithathe inyathelo ngeimpeachment. In short, indirectly iConstitutional Court uyayibona ukuthi iyavuma ukuthi uPresident Ramaphosa makuukuthi iParliament lifuna ukumsuspenda lingamsuspend. Yebo ngoba kahle kahle kufanele ngabe ungena ku-impeachment inquiry vele esuspendiwe. Esuspendiwe njengabo la esibabone kuboMadlanga Commission o General Spear nani bavele lapha besuspendiwe emsebenzini yabo. Yena uza lapha useyipresident kanjani? Ibhlungu vele lento ama party afana neMK Party no EFF. Mina ngibona bafethu kufanele ukuthi siwa understand isikhalo sawo. You cannot be addressed noma uvuma ukuaddresswa umuntu o undergo impeachment njengo President Ramaphosa. You cannot. Fanele ukuthi asuspend. Uzosuspendwa ubani uma engasuspendwa eParliament? ANC isikushilo kakade vele iyamvikela njengoba sibona iyaqhubeka vele yakwenza lokho. Iyamvikela njengoba sibonile. iGNU bathulile bathe cwaka ngoba bafake kucabinet yabo uRamaphosa bo DA bo IFP bo PA bathulile bathe dwa basho nix ngoba bayadla kucabinet kaRamaphosa. Sibonga iMK Party, EFF, ATM namanye ama opposition parties athi no, we cannot be addressed.
Ezami ke zivele zaphuma eParliament zathi nizosala nimbuzayo nina lemibuzo upresident enizombuza yona njoba kufanele aphendule imibuzo. Ithi EFF asimdingi thina nokuthi simbone nje phambi kwethu neMK Party yathi cha. Ngeke size sivume nje nokuthi eme phambi kwethu as-address loyo. Baphuma kanje bashiya iParliament. IParliament lisele neGNU. UPresident Ramaphosa uyo-address iGNU. Awubheke nazi ezami ukuthi siphume kanjani eParliament. Asihlangane kuvideo elandelayo mfoka Mkhonza lo. Thank you so much ngithi yinhle unity MK Party EFF ATM ibambeni kanjalo kuza kahle kakhulu. And before mhlawumbe ngivale ngingasho nje ngithi iANC uma ngabe ifuna ngempela iANC ukuzilungisa ibuyele ibe ile ANC ethenjwa abantu. iANC kufanele ikhethe ama-leader afana noBhanyaza Lesufi nomama uNkosazana Dlamini Zuma ukuthi ayi-leader, otherwise khohlwani ma-ANC yamahla. Siyabonga MK Party ne-EFF ATM nendlela enenze ngayo namhlanje. Ngithi big up nazi ezami iphume eParliament madoda. I've listened to your request and I've indicated that that does not arise. The motion that the member wants to bring will be brought here appropriately. She knows that. She wrote a letter this afternoon and she can't expect an answer and put that motion when it has not gone to the order. Honorable Reddy. Honorable Reddy, do you want to remain in the House? Better behave. Honorable members, can those of you with their hands up put them down? No. Can we go back to the order in terms In that of case, what Honorable is on the Speaker, we agenda? cannot sit. Thank you. Honorable members, those of you who want to leave the House, can you please do so orderly? Honorable members of the MK, honorable members of the KMA, you are actually causing disorder. Can the Sergeant at Arms please assist the members to go out? Can you please assist the members to get out of the House? Honorable members, Use force with ready. we have got only one item on the agenda, and that's the question addressed to the President. Parties have given an indication on which questions their members wish to pose supplementary questions. Adequate notices was given to parties for this purpose. The members who will pose supplementary questions will be recognized by the presiding officer. In allocating opportunities for supplementary questions, the principle of fairness, among others, has been applied.